Namuhla ngizokukhombisa ukuthi ungathatha kanjani izingrezu eziyishumi zomnqumo egatsheni elilodwa lomnqumo bese uzitshala noma kuphi lapho uthanda khona. Ngizokukhombisa wonke amasu ukuze ungaphumeleli enkambisweni yakho. Uma unesithakazelo, hlala ubukele futhi ngizokuchazela konke isinyathelo ngesinyathelo. Ukuze siqale, sisusa amaqabunga phansi, sishiye amabili noma amathathu kuphela phezulu. Senza ukusika obugobile phansi ukuze sandise ubuso bokuthintana futhi sikhuthaze ukwakheka kwezimpande. Ukusikwa okuvundlile kuthuthukisa ukumunxwa kwezakhamzimba futhi kuvumela izimpande ukuba zikhule kangcono. Isinyathelo sokuqala, faka isisekelo nge-aloe vera entsha enikeza ama-nutrients emvelo namavithamini. Isinyathelo sesibili, fafaza isinamoni powder phezu kwesiqeshana ukuze uvikeleke ku-fungus namagciwane. Lokhu kukhuthaza ukuhluma kwezimpande futhi kuvimbele ukutheleleka ezingubweni. I-substrate kufanele ibe nomoya futhi ikhiphe amanzi kahle. Ingxube yenhlabathi emnyama ecebile. Sifaka izicucungo ngaphandle kokwenza imigodi, konke ndawonye. Vina izingrezu zihlukene ukuze ngasinye sithole ukukhanya nomoya owanele. Okulandelayo, sizomboza imbiza ngesikhwama sepulasitiki esimhlophe noma esicacile. Lokhu kusiza ukugcina umswakama obudala umphumela omncane wokushisa. Ukuze sivikele izingrezu ezisikiwe kumagciwane, silungiselela ilitha lamanzi nezipuni ezincane zikakhanela. Siyaxuba kahle ukuze ukhanela unqibilike, bese sikuhlunga ngendwangu emincane. Njalo emva kwezinsuku ezine sivula isikhwama bese sifafaza kancane izingcezu ngale nxube, siqinisekisa ukuthi wonke amahlamvu nesisekelo zifakwe. Lokhu kusebenza njengokuvimbela okwemvelo, kugwema amagciwane ngesikhathi izingcezu zisakhula izimpande. Manje, ukunisela kokuqala kufanele kube lula lapho kutshalwa. Okulandelayo, thinta inhlabathi bese uphakamisa imbiza ukuze uhlole umswakama. Gcina ukukhanya okungaqondile kanye nokushisa obuzinzile kwama-degrees Celsius angama-20 kuya kwama-30. I-substrate kufanele ibe manzi, kodwa ingalokothi igcwale amanzi. Isikhathi esifanele sokusakazeka kusebugcineni kwentwasahlobo noma ekuqaleni kwehlobo, lapho uju lusebenza khona futhi izingcezu zinethuba elingcono lokukhula kwezimpande. Khumbula futhi ukuhlola masonto onke ukuthi izingcezu zihlala ziluhlaza futhi ziqinile. Futhi yilapho sithola khona ukuthi kusukela ngesonto lesine kuqhubeke, cishe siqala ukubona izimpande zokuqala ziphuma. Uma zonke izingcezu sezinezimpande ebhodweni, okumele sikwenze nje ukuzitshala ziye engadini ebhodweni ngalinye noma kuphi lapho sifuna khona. Ungabona ukuthi kulula kangakanani ukukhulisa imithi yakho yomnqumo ngegatsha elilodwa nje. Uma uyijabulele le ndlela futhi ufuna ukuthola amanye amasu afana nalawa, bhalisela isiteshi futhi ungakhohlwa ukusebenzisa insimbi ukuze ungaphuthelwa yinoma yimaphi amavidiyo ethu azayo. Sizobonana maduze.